season as you're about to enter 2022, I'm pouring in here. Then I'm activating the gift of prophecy to another level. When you experience the visitations of angels. Esther took 3 days and 3 nights. Waba against with the law. Wabonakala ngena. Umefika inkosi ayiphawulawa. Waphimisela kushoyo. Inkosi yenza izwi lakhe. The season of Esther is the season where every prayer will have a huge force of opening every closed door. Every prayer. Noma kuvalekile. Noma kuvalekile. But the prayer esobe sithanda ngaso uDonke. Noma kuvalekile. But the prayer esizoyithandaza kuzowinto. Noma kuvalekile. But the prayer esizoyithandaza kuzowinto. Year of 22 is the year whereby God will restore all things that were lost even in the church. God will bring back the Ark of the Covenant. Year 2022. Year 2022 is the year whereby God will restore all things that were lost even in the church. Sangabonwa sangena safika isitha sahlala lathi into esifike sayenza sifike sebe angondle wayibandla lisafanishe kangaka ku2021 wayibandla libe bankrupt umuntu notice into ehliwe kakhulu ebandleni noma bezama ukufuzula lithandaza but every msalwane kuzomfica sisafanisha financial because isitha sifike seba Satonke. But uNkulunkulu I came to restore. uNkulunkulu ngizo restore. Get ready mfundisi. Get ready for 2022 because I see uNkulunkulu ephakamisa the young ministers. The young men. Bishop, because this is your daughter. This is your daughter. I see uNkulunkulu excellencies. I see uNkulunkulu cooperatives awuthulele double portion. Abantu bephakanyiswa. I see an impartation eyenza to the young ministers. Ethi uJoel ethi ngiyathulela umoya mphezulu yonke inyanga. This is a season where leli bandla kuzobona even the young generation, the young, even not in leli bandla Lord, but ibandla as the whole. When uNkulunkulu esofuna uzobona the Sunday school, uNkulunkulu emprophetize like never before. Bemanga bebona beminister bethanda to where uNkulunkulu uthi uNkulunkulu about to impart kubantwana abancane. God will be bringing back the Ark of the Covenant to the church. 2022 uthi ngizobuyisela umphongo lendaweni. Uthi bawususele kwahlala. Aningeke sesihlala. Tala na mama masha. Uthi uNkulunkulu basuse mina ngiwuNkulunkulu kuyithrone yakhe.
abantu abazothi bephuma lokuhlangana ngobusuku uthi amamandla bazongena bona uthi abanye bazobanye amanyambana uthi ngenxa yepresence yakhe uNkulunkulu abazobe ngeke bethandwe ngoba bazobe bezophazamisa the altars angaveli kuNkulunkulu. Qhubeka yandisa unala isiyakhona manje ngizwa ignore too much ngicela ukhathele ngifuna ukusuka la qedela yandisa Prophets need to open their ears. uthi uNkulunkulu abaprofeti abavula indlebe ku-2022 uthi abaprofeti abavula indlebe. I'm speaking to you. Ngaphezu kokuba umfundisi uthi uNkulunkulu there's a gift of prophecy upon their life. uNkulunkulu azoyi-activate. uNkulunkulu uzomsebenzisa kwi-office lobuprofeti like never before this woman. And uthi uNkulunkulu you know the pain. And ubuhlungu odlule kubi bona ukuthatha wafika wazi walapheka. Namhlanje futhi ngabe uyahlanya wena. Futhi ngabe into ehlala emgwaqeni. But the pain odluliselwa kuyona yingenxa ye-office lobuprofeti waphekwe ebuhlungwini. Qhubeka. Open their ears and listen to whatever God is saying. Uthi uNkulunkulu abaprofeti abavula indlebe zabo belalele konke uNkulunkulu azobe kukhuluma. Qhubeka. Because if the church is falling, the prophets will account. Uthi uNkulunkulu kuwa kwebandla abaprofeti will be accountable because they are mouthpiece of God. That's why he said in the book of Amos 3 verse 7 uthi angenzi lutho emhlabeni ngingaqalanga ngiphula imfihlo zami kuba prophet. uNkulunkulu uyayihlonipha iprotocol. uNkulunkulu uvusa abaprofeti angenzi lutho emhlabeni angaqalanga akhulume to the prophets. Qhubeka. For they are the eyes and ears of the body of Christ. Qhubeka. And they are entrusted by God, for they are the heart of God. Prophets need to be on their stand. Uthi uNkulunkulu abaprofeti badinga kuma esikhaleni. uNkulunkulu udinga abantu njengoba uNkulunkulu elimisile abaprofeti are the watchmen. Abantu ababazi kuyibona impisi. Kodwa uthi uNkulunkulu impi ingena kanjani ikhona? Ingena kanjani impini ikhona? Abaprofeti babisi ukuthi bebuyele to their positions. Niprofethelelani imali. Niprofethelelani ukuthandwa. Niprofethelelani igama. Ngoba nanibizelwa ngoba niprofethela igama. Bathokwena ukuba nikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. A prophet is the mouthpiece of God. Uthethe inhliziyo kaThixo kuyisikhathi noma kungesisa. Uthi pathatatita
They must stand on their position according to Joshua chapter 2 verses 5. That Lord is saying, continue, my daughter, to listen to me. Because as we're about to enter to 2022, I see God is putting the crown. I see the gold crown. Then I see people coming and bow to the anointing. There is a man, and to people remain humble, remain humble, remain humble. Rushima mehonde, ready ota, get ready, because I see the invitations upward. You tell to about us that he can minister to us. Come, speak the heart of God. Come, see we say Purify yourselves. Right now, get ready, because if ungena wethu ku-2022, then great things will come sense. Kodwa ngeke senze siqanisa purify. Going to purify yourself. Uyingcwelise. For the last time, let us go back to our origin. Uthi uNkulunkulu asibuyelele ey'mpandeni zethu. Lapho khona sasilungisiswe samiswa ngendlela khona. Uthi uNkulunkulu asibuyeleni khona ngoba silahle iy'khali uNkulunkulu abesinikeze zona. Sayibambele zethu iy'khali. Yini esiyenza ukuthi manje sekumele into kaNkulunkulu siyinezelelelani into kaNkulunkulu, ngoba into kaNkulunkulu ayifostwa, iyazenzakale ngoba umnikazi wayo. Kwenziwa yini ifostwe? Yingenxa yokuthi sisusa umnikazi esihlalweni. Bahlala thina. In order for us to be able to give birth into the great revival, according to our original nationality, we might lose imvusele kulo mhlaba. uNkulunkulu ayivusele kwezinye izizwe. That's why ukuthi sibuyele kwi-position yethu, because we might akusizi ukuyikhuluma right now already ne-great revival inokudelaya. Why? Because ngasekwenzekile inkinga. Asifuni ukume endaweni uNkulunkulu asimisa kuyona. As he said to Zephaniah chapter 3 verses 10, from beyond the rivers of Ethiopia, my worshippers, the daughter of my scattered ones, will bring me offerings. Uthi uNkulunkulu nisenzelana abantu engesini. Uthi uNkulunkulu makubuyele ubuzwe kwenu bini. Uthi makubuyele indlela eningidumisa ngayo nina. Nenziwayeni ningidumise kodwa libe ngelunye uhlobo lwabantu. UNkulunkulu manje ngidumisa ngibona ngesinina. Ngoba ngi-apply izimodeli zabanye ukudumisa njengalokho uNkulunkulu ethembe iSouth Africa, wathemba kwaZulu Natal, wayithemba ngendaba evusele kulo mhlaba. Why? Because run off isizwe esitelelekileyo nesizwe kwachitheka igazi kakhulu. Lethiwa isigqi semvuselele kulo mhlaba silele ebuzweni bomuntu. Nenziwa yini kumdumisa uNkulunkulu ifuna ukuzenza abantu emisiko? Uthi le isivusele kulo mhlaba. Ukumdumisa kwethu nje sizinhlaya. Angithi abantu abaze bethi thina sinomoya wobungoma. Singenawo kodwa. Bephimisela ngoba lahlelo ngoNkulunkulu kubona into kaNkulunkulu. Abanye bebesisuspect abantu uma bekhona babhongisa nokweinkomo. Uma bebhongisa okwelana ubuzwe bethu. Uma siya uNkulunkulu siya ngobunjalo bethu. Why sifuna ukuimitate? Why sifuna ukusenza abantu esingesibona uNkulunkulu? Thina kwethu ukudumisa okohlala. Alamana ni namadali tamanani nani ushi ini miti nani nana ini mini ani nani nana ani nama nama ani nama nani nama ani nama ani nama nani ini nama nani nama ini nama nani nani ini nama
Dala wamalanga, dala umnibitsoko, uNkulunkulu wethu, Nqaba yethu, let's bring our sacrifice. See how that game put together. This how to bring our sacrifice. There was a horn where people will pray in tongues. Then Father will play the prophetic sounds. When he's blowing the horn, we'll play the prophetic sounds. We talk about let us bring our sacrifice. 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 Ukuthamethi bengakalethuli. Dumisana uJesu. Amandla angawakhe. Nimhlaba wonke. Ongani gama lakhe. Dumisani uJesu. Amandla
Because there is a double portion. As always, the Lord is saying, you will see the mystery things. I see binocular eyes. Where we look sit again. Every again. Sabu Abiala and Agre Edeana. Obeda and Tan. Ebeda Dialota. Ebeda and Tan. You will experience it when you move. The Lord is saying there is an angel. Engayusuke eduzane kwakho eyokugadile ngosuku uzagijima ngalo ku-2020 luphindaphindiwe. Now he says the Lord. Amandla niyogijima ngawo ungamandla angakazabonwe ukuhamba kwenu anokaphele endleleni ngokuba amandla eliwaphathisiwe aphindaphindiwe. Ukuhamba kwenu niqaphele endleleni ngokuba ekho moya kunisa yina ngabenhliziyo isiyona ifikile yona imvula. Microphone Bishop nalohlabela kulula mhlabeni.
Uboneni kithi Nkosi. Uboneni kithi. I hear the Lord is saying, says in 2022, uthi uhambo lude, uthi lude kakhulu, uthi hambani nincoshelele, nihambe nibe ngabaqaphileyo, uthi ningaphazami, uthi nilalele kuyisikhathi noma kungesizo. Uthi sekuyisi isikhathi sokuba mina uNkulunkulu ngiziveze kini. Uthi engangikwenze endulo, uthi kusuka manje ngizokwenza okuphindaphindiweyo. Uthi sekuyisi isikhathi sokuba ni-experience engingakaze nakubona ngamehlo enyama. Sekuyisi isikhathi sokuba ni-experience engingakaze nakubona. uNkulunkulu, my visitation as we enter sesingenile 2022, it will be the visitation engingakaze bona. Declares the Lord. As from now, there will be no more sufferings. Shoot!
Oshana, Okashata, Oshamakes, Ilya Shakata, Ela Bokosa, Ela Boshama, Esata, Elisa, Ela Boshama, Esata, Ela Boshana, Esata. Ngicela wonke umuntu abambe position yakhe. uJehova welaphile inhliziyo. Ubhandishile ilonda ezophawu. Ududuzile uNkulunkulu waseyagcoba. Ake kube yilona loyo abambe position yakhe emthandazweni ngoba lento ozophuma uyona lana baningi abayikhalelayo bazi bebezoyithola phi wena ube nenhlanhla. uJehova uhlele esihlalweni sakhe ubuyele umphongolo kaSimakade inkazimulo yeJerusalema ibuyele. Ngifuna kungabikho umuntu osemuva kodwa wonke umuntu afune indawo yokuthandaza. Funa ikhona lokuthandaza. Uma
nize njena lo muntu kaNkulunkulu nizombulala ngokumcindezela. Ngicela ukuba akube yiwona wonke umuntu okhona la afune khona lakhe. Ake abambane noNkulunkulu angabuki ibhayisikophu. This is not a television. Lokhu kusebenza kukaNkulunkulu. Lawa amandla kaNkulunkulu. Lesi isikhathi sikaNkulunkulu. Ungaphonyukani naso. Sifela kancane. Sifela kancane. Sifela kancane. Prophet Usibizo. Oh no. Baba. Baba, siyabonga. Baba. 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 Ay, Nkosi yami, siyabonga. Ungabi nebhadi lokubuyela ekhaya. Kade ubuka iTV. Isandla sikaNkulunkulu singakubambanga. Isandla sikaNkulunkulu. Sikudlana nengelosi bazalwane. Sishayisana ngezifuba nabantu basezulwini. Abanye ngicela bame yebo umfundisi wami uright njengoba ume lapho uright ngoba abanye bayazibona ingelosi ezinye seziyahamba nemiyalezo manje bafuna ukuzilandela ongifanele emnyango ngoba bazaphuma begijima kanti sebelandela abantu basezulwini. Oh, no.
into yosibulala sobula ukuthi simazile kodwa sadlala yosenza uNkulunkulu asibulale ukuthi sibonile inkazimulo kodwa sadlala ukudlala ungabe ibikho kithi mangafunyaniseki kulolu hambo uhambe sona hamba kodwa lifuna isibindi ngabe sehlulalile ngabe sehlulalile Siyabonga Mungu. Siyabonga ukusithwala. Siyabonga ukusiza. My God. Awubazalwana ngicela ukuthi asingayeki namhlanje. Kodwa siphinde sihlale futhi. Ngapholi lento kodwa ivuthe njalo Acha
bayifake ikhona zomlilo. Kanjalo inkosi yenze njalo kithi. Siyoshisa ngomlilo lasidlula khona kuyozwakala. Simeni ngenyawo bazalwane. Oh hayi. Lomlilo lo sanathunganya. Siyakhuleka manje. Akungabi khona oyedwa ongena emanzini acishe umlilo oboshelwe kuwo. Uma kwenzeka ungena exhaphozini gada ukuthi umsilo uphakame ukuze ungacishi umlilo othungelwe. Yini lena uNkulunkulu esikuyo? Basho njalo bemangazwe imana. Baliqamba bathi imana ngoba bethi yini lena? Sukuma muntu kaNkulunkulu sithandazele. Sinomlilo, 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 kaJehova, umlilo, awushonsokele. Sinomlilo, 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 kaJehova.
Yes,